Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa isibozi esathunya ugwayi sabuya neboza. Ehlangene nobhululu bakhe kwingqungquthela yeSADC ebanjelwe eDurban ICC Arena uthi unamahloni ngokuxoshwa kwabantu abaphula umthetho okwi-Constitution eyashawa uye. Kunxuswa abantu bakuleli ukuthi bangavotela noma yiliphi iqembu abalithandayo kodwa hayi iANC. Kanti basaloku beyituse njalo iMarshall Stock abakhonze ukuhweba ngamasheya ukuze bazenzele inzuzo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News no TK Zuma. Sanibonani. Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa isibozi esathunya ugwayi sabuya neboza. Ehlangene nobhululu bakhe kwingqungquthela yeSADC ebanjelwe eThekwini eDurban ICC Arena uthi unamahloni ngokuxoshwa kwabantu bokuhamba abangene eSouth Africa ngokungemvume. Shuthi labantu baphule iConstitution eyabhalwa uye njalo uRamaphosa uyagula yini madoda kithi. Imali inenzana ningitshele. Uyazi umuntu ufika umthembe ngoba uthi hayi uZuma vele wayengenamali so ingakho wayentshontsha asifake noRamaphosa is already a billionaire so angeke azantshontsha avele enze okwedlulele. Hawu uRamaphosa, do you know ukuthi uRamaphosa uyena owabhala iConstitution? uRamaphosa phela is a law, is an attorney. Yabo uRamaphosa uyena owabhala iConstitution yaphasiswa ke yona le Constitution ephulwa yilabantu la besithi abahambe ngoba baphula imithetho owabhalwa uye uthi unamahloni ngathi utshela obhululu bakhe lapha kwiSADC engqungquthela yeSADC lapha eThekwini unamahloni ngathi wakwamzwapha upresident okhuluma kabi ngengane wakwamzwapha ubaba okhuluma kabi ngengane zakhe noma ngomuzwa wakhe uma ehlangene nabanye abanomzana. Ungamthemba kanjani umuntu othi mayefika kuwena akhulume kabi ngomuzwa wakhe? Ungamuzwa nje uTrump njengoba iAmerica ibole kanjena nje. Ungamuzwa uTrump makuthiwa uhlangene mhlambe noZelensky nabo Ramaphosa lapha. Ungamuzwa nje ekhuluma kabi Americans are nasty. Americans are what. Ngeke uzumuzwe. Uthi God bless America. Ibolile njalo because uma umnomzane awukhulumi indaba zomuzi wakho, awukhulumi kabi uma uhlangene nabanomzane bakweminye imizwe. Unjani mawunjalo? Uyisitunqa sakuphi? Musuhleka wena akuhlekwe endabeni. Uyazi uRamaphosa angazi noma yabona nje njengoba kusondelile lokhuzana ukhetho lohulumeni basekhaya. Angazi mina ukuthi ubani ozovotela iANC. More than 30 years. Siloku siqhubekile nje sihleli kwi-abusive relationship siyabhuquzwa siyabhaqazwa kuthiwa hayi this time sokwenza kahle hayi bengidakiwe izolo ngeke ngiphinde ngikushaye uqhubeke futhi uhlale futhi lapha hayi sonunya guys ngeke Sixolise nayi lempungushe. As South Africans, we are deeply concerned and ashamed that nationals from other countries have in recent months been subjected to discrimination and ill treatment. I repeat, as South Africans, we are deeply concerned and ashamed that people from other nations, some whose leaders are here, were treated badly and were even forced to leave the country under threat of violence. Basaloku beyituse njalo iMarshall Stock abakhonze ukuhweba ngamasheya ukuze bazenzele inzuzo. Kodwa umuntu mnandi bafo nginama-leaders angithandayo. Kade ngiwithdrawa kaMarshall Stocks. Sasa phinda futhi ngiyawithdrawa khona futhi. So nje hayi zakhala ke manje zekuleli sonto. Cha nje kuzophileka bafowethu because manje thiwani tsuvala dololo. Uma kuwukuthi nawe unentshisekelo yokuzenzela inzuzo ngokuhweba ngamasheya akaMarshall Stock ungashayela kule namba engezansi for more information. Ayike mbukeli asizibeke lapho ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo. Ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.